mhla ka-17 namhlanje Sunday 17 August. Ngayinayo le ndoda bandla, sayincenga bandla ngalo kudla kwayo. Ayikagezi le ndoda, ayikagezi kusesekuseni, kagezi kuyisonto. Sayincenga bandla ngalo kudla kwayo le ndoda. Aphela-ke lawa amasi, sekhona kodwa bandla impuphu yayo, sekhona impuphu yale ndoda. So-ke nje kulo August-ke siyeka yile namhlanje mhla 17 yile toilet. Ngisho ukuthi iyile toilet namhlanje, nayizolo futhi, nayizolo iyile bandla. Izolo bekumhla 16 iyile, yayigcina mhla ka-14. Mhla 14 bekuwesi-4, kusho ukuthi izolo bekuwesi-5, okwesi-6 namhlanje 17 August siyeka 6. So-ke sibona u-August ophela kangaki, siyeka 6 kulo August. So-ke sibona u-August ophela kangaki. Hhayi, sayincenga bandla ngale lona impuphu yayo, sekhona impuphu yayo. Safuna nje sithole isishebo right le ndoda, sithole isishebo nje esi-right idle ikhululeke. Kuzophela inyanga kuyitholele amasi, kodwa uma kuphela inyanga kufanele ukuthi ivele ithenge isitambu. Kodwa hhayi, ngicathi iyobe isiphela nale mpuphu, isiphela impuphu yayo le ndoda. Hhayi, baphile-ke abantu, baphile abantu bandla. Sunday 17 August. So-ke sibona u-August ophela kangaki le ndoda, siyeka 6. Siyeka 6 endlini encane. So-ke sibona u-August ophela kangaki. Iyaphekeni le ndoda, ivela amasi, ubona njengoba ivela amaqhubane i-razor, iyagunda nge-razor. Kodwa hhayi, azophela. Icocwa kahle kodwa yona bandla i-razor, hhayi icocwa kahle. Hhayi, so-ke sibone u-August ophele kangaki. Baphile abantu, baphile sebephila. Iyayincenga phela nalona isobho layo sekhona nje, uyithathe kula maqanda nenkukhu yayo, ibhola amaqanda njengayizolo, ibhola amaqanda yenza isobho, bonda uphuthu. Ibuye futhi iyakwazi ukunjelela sobho yenze kube ipapa, esidla nala maqanda ayo. Sekhona nerami, iyakwazi ukuthi ivele uwabhole, emva kwalapho bese uwafraya ngerami, akube icala elimnandi. Esebholiwe bese ufraya kwirami. Okay, hhayi, baphile abantu. So-ke sibona u-August ophele kangaki le ndoda, baphile. Ikivele ukuthi yakhekeni, ubani namhlanje u-19, mhla ka-19 bandla. Isayeka 6 kule nyanga, sagcine ngawo mhla ka-17. So-ke sibona, hhayi-ke ukuthi-ke inyakaza le ndoda ikhona izobona ukuthi ipheka namhlanje. Ibisancenga ngalo leli sobho namaqanda, ibhola amaqanda, idlale ukuthi izobuya nje le ndoda 19 isayibheka ukuthi yakhekeni. Okay, baphile abantu, baphile sebephila. Nayo-ke le ndawo ekhuluma ngayo le ndoda, la ufike uyithathele khona iNgcobo supermarket kaMachibisa. Mawula futhi akukho kude eSpar nase-Checksave akukho kude mawula, ila uyithathela khona. Se-19 ke yakhuluma ngokuphuma iyozama le ndoda, wabona isizameni nawo amazambane watholile, yathola notamatisi. Hhayi, wabona-ke kubiza kahle bandla. Ikulesa sitolo futhi engangikhuluma ngaso, la ufike uyithathele khona, hhayi koMamole, la ngangithenge khona isinkwa. Wabona futhi 6 rand, mningi no 7 rand lo tamatisi nala mazambane. Yabona ukuthi iyazama-ke le nto, njengoba ishilo nje uthi saphuma uyozama. Njengamanje sigcabisele amaqanda ayo, wabona sigcabisele nawo la maqanda ayagxabha laphayana. Izothi mayisuka ipheke izopheka la mazambane. Hhayi, ngicathi kuningi futhi elilodwa amazambane notamatisi, izopheka 3 kusale 2, bese iyaqedela kusasa nezambane elilodwa kusasa. Iyazama lona, sewona umhla ka-19 ukuze iphushe ngale mpuphu yayo. Le mpuphu yayo isekhona nempuphu yayo. Khumbula isiyona iseningi-ke bandla. Izofaka nerami, sekhona irami ayikapheli. Siphelelwe yilona yetiye-ke, sethi yetiye le ndoda. Kodwa ama-Tipex asekhona. Kodwa-ke soke sibona nanenyanga iyophela. Hhayi, kuzolunga into zale ndoda ngoba inempuphu. Nelo izoke ipheke-ke lana nawo amazambane, bese kuba utamatisi. Hhayi, baphile abantu. Sewu-19 isayeka 6 njalo le ndoda. Njengoba ishilo nje le ndoda isoke iphuma ithi kuzama. Hhayi, baphile sebephile abantu. 19 August, Tuesday 19 August, baphile. Khona ne-voucher enye eyibhekile, kodwa-ke le yaka esa-Standard Bank futhi.
hhayi ingafani, hhayi le yama-Maymo, kodwa enye-ke futhi ebuye ngiyithole nayo khona ezophuma nje, angazi izophuma nini, mhlampe kusasa ngobani ezinye expire namhlanje engingazenzile, mhlampe kusasa kungenzeka ibe on, kungenzeka umuntu aphume futhi ngiyothola leyo madrinkana, ngizobona ngitholani kodwa masiphumile. Kodwa nani inyanga izophela indoda izothenga iy'nto zayo le ndoda, hhayi baphile sebephila abantu. Sobonana, izopheka lana leshebana bese ipheka uphuthu. Kula maqanda nje uwabholile uwafraya, ukhumbule ukuthi uwafraya ngerama abe mnandi. Nalana futhi izopheka, izoxhaphisa nje lana ixhaphise lezambane livuthwe, mase livuthwe ifake utamatisi o-3 bese kuphonswa irama futhi ngasikhathi ifaka utamatisi ifuna ifake nerama. Rama phela ayifuni, yebo ithi nje thashe kancane irama yayo. Hhayi baphile abantu. Soke sibone le ndoda ukuthi iyophela Agasti ka-6 njalo ungakhohlwa ka-6 kule nyanga. Soke sibone iyophele kangaki, baphile sebephila abantu.